Izaga 4, ukulaya kukayise, verse 1. Zwanini madodana ami, ukulaya kukayise, nilalele, ukuze nazi ukuqonda, verse 2. Ngokuba ngiyaninika izifundiso ezinhle, ningawushiyi umthetho wami. Ngokuba ngangiyindodana kubaba, ethambileyo neyodwa emehlweni kamame. Wangifundisa, wathi kimi, inhliziyo yakho mayibambe amazwi ami, gcina imiyalo yami, uphile. Verse 5. Zuza ukuhlakanipha, zuza ukuqonda, ungakhohlwa, ungachezuki emazwini omlomo wami. Ungakushiyi, kuya kukugcina, kuthande, kuya kukulondoloza. Ukuqala ukuhlakanipha ilokhu, zuza ukuhlakanipha, yebo, ngakho konke okutholileyo, zuza ukuhlakanipha. Verse 8. Kukhulise, kuya kukuphakamisa, kuya kukudumisa, lapho ukugona. Kuyakunika ikhanda lakho umgexo womusa, kunikeze kuwe umqhele wodumo. Yizwa, verse 10. Yizwa, ndodana yami, wamukele izwi lami. Kuyakuthi iminyaka yokuphila kwakho ibe miningi. Ngikufundisa ngendlela yokuhlakanipha, ngikuhola emikhondweni yobuqotho. Verse 12. Ekuhambeni kwakho isinyathelo asikuvinjelwa, nasekugijimeni kwakho awuyikukhubeka. Bambelela ekulayweni, ungakuyeki kulonde, ngokuba kungukuphila kwakho. Ungangeni emkhondweni wababi, ungahambi endleleni yabonakeleyo. Verse 15. Yixwaye, ungadluli ngayo, chezuka kuyo, udlule, ngokuba abalali uma bengenzanga okubi. Ubuthongo buyasuswa uma bengakhubekisanga muntu. Ngokuba badla isinkwa sobubi, baphuza iwayini lobudlwangudlwangu. Verse 18. Umkhondo wabalungileyo unjengokukhanya kokusa, okuqhubeka ngokukhanya njalo kuze kube semini. Indlela yababi injengobumnyama, abazi ukuthi bakhubeka ngani. Verse 20. Ndodana yami, lalela amazwi ami, ubeke indlebe yakho kukho ukukhuluma kwami. Akungachezuki emehlweni akho, ukugcine phakathi kwenhliziyo yakho, ngokuba kungukuphila kwabakufumanayo, nempilo yomzimba wonke wabo. Phezu kwakho konke okugcinayo, gcina inhliziyo yakho, ngokuba kuyilapho kuvela khona ukuphila. Verse 24. Susa kuwe ukuphambana komlomo, nezindebe eziyisigwegwe uzidedisele kude nawe. Amehlo akho mawabheke phambili, nezinkophe zakho maziqonde phambi kwakho. Yenza umkhondo wonyawo lwakho ukuba ulingane, ziqine zonke izindlela zakho. Ungaphambuki ngakwesokunene nangakwesokhohlo. Chezukisa unyawo lwakho ebubini. Amen.